Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubulawe umphakathi ngezandla umngane obulale umngane wakhe nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandane Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube abasale beshaqekile abantu base Hazelmere Everell ngomgqibelo ngesigabeko esishaqisa isigazi lapho okubulalene khona abangani ababili kule sigameko okushone kusomnomzane Mto wakhe Malingo beneminyaka ewu35 ngokugwazwa umngane wakhe ogcine naye exemfa umphakathi ngamatshe waze washona ngokubika kwephephandaba isolezo kubeka ukuthi umsolwa noma umufi uqale wahlasela umunye umuntu endaweni anduba ezohlasela uMalingo ekhaya kube ekseni ngokusho kukanina kaMalingo Nkosazana Ntombenhle Khanyile uthe isigameko senzeke egcekeni ekseni bengazelele esanda ukuvuka uthi uvuse ingane endlini yamtshela ukuthi gogo nangu umalume ebulawa umngane wakhe kube ukuthi babe nengxabano abangayazi ukuthi isuswe yini ube esemgwaze emphindalela maqede wamkhiphela phandle egcekeni emkhipha endlini yakhe kubikwa ukuthi ube seshonela khona lapho endaweni yesigameko umufi naye lo ube sehlaselwa umphakathi wamshaya ngamatshe waze washona nina kamufi uMalingo beshaqeke kakhulu uthe namanje usamangela ukuthi ngabe yini indodana yakhe ibange nomngane wayo njengoba beyigaze ngesikhulu ihluku futhi beyigwazela egcekeni yagcina ngakho kuphangalala uthe bebengamathe nolimi ikhansela lendawo umnumzane Fakazi Mdletshe uthe uyile endaweni yesigameko kwathola isimo asifice sinyantisa igazi ukuze ukusetshenziswa kwezidakamizwa entsheni uthe okubuhlungu kakhulu lo ambulele ubengadake uqhube wathi siyakhuza kakhulu kwezidakamizwa entsheni njengoba izidakamizwa izona esigcina sidala ukuthi abantu bengakwazi ukulawuleka abantu ke babe nokushaqeka okukhulu kakhulu ngalesigameko fethu ke ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwenu ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ongibambe evidweni elandelayo.